Hey, ake ngibingelele ezweni lonke likaMthaniya. Vele siqalile yagqilaza akusekho kunye. Cha bafowethu. Le iya deserve ukuthi ngiyenze. Ufuna uyilalelisise kahle. Bese uyaphawula. Angifune followers, angincenge ma likes, kodwa ngifuna umuntu ozolalela la, ozoletha indlebe kuphela. Ake sibonge kubaculi bamaskandi ubumbano abalwenzayo. Lena ngifuna ukuyiqondisa ngithi ngqo kumfo kaMpungose, idlamlenze uKhuzani mfo kaMpungose. Ngifuna ukuthi mfo kaMpungose abantu abakhulumayo laba bama content creators abantu esingababonanga thina emngcwabeni kaSicebe. Abantu ongeke futhi uzubabone emphakathini bezohlangana necommunity. Kodwa abantu abazohlale behlaziya ngokucabanga kwabo. Befuna umphakathi futhi ulalele bona ngodudu wabo abawuhlaziyayo. Khuzani into engiyifunde kuwena lento yobuholi mfo kaMpungose isegazini kuwe, and umuntu mayezoba umholi akayiqamba ukuthi abe umholi, kodwa umuntu uyazalwa ewumholi. Lento yokuhola uyiphiwe. Umuntu ongakuboni lokho manje ngeke azaphinda kubone. Umubuka yindaba yenza ukuthi osomabhizinisi bathanda ukuthi basondelane noKhuzani. Ingoba uKhuzani uyakwazi ukuphila nawo wonke umuntu. Aphinde futhi uKhuzani ayongena kandlwana lapho kungekho lutho khona. Ayolekelela khona. Ngayo nje imali ayithola emculweni. Aphinde futhi akhathalekele ukwazi ukuthi abantu abamlandelayo makukhono lambili ahamba yomfida. Ukhulu ke lokhu akwenze emcimbini kaSicebe engaqali futhi asingasho ukuthi emcimbini emngcwabeni engaqali. uKhuzani ehlale esondela kuPhinaphi la kuthiwa kunomshophi khona, lo mfana uyabonakala khona. So lo muntu iqiniso elingephikiso ukuthi into yokuhola abantu naye egazini. Uyabona lo mqondo lo mfana wenzile ukuthi makushona uSicebe agijima ayofika endaweni yesigameko, akezwanga ngendaba. Wathi methola ucingo wagijima waya lapho. Nabantu ayehamba nabo nonto encane bagijima baya lapha esigamekweni. Ngemva kwalokho bona futhi ba create igroup yabaculi bonke bangakhetha balala muntu. Baculi bamaskandi thina besikhona siyayithanda le nto ebiyenzeka lapha ya. Nanabaphathi bohlelo omshengo bebephethe uhlelo. Le yanto yokuthi kuze kuthiwe abaculi abaholwe uSomnandi uyesabeka benyuke bonke beze stage. Thina ke sasikhona sababona, sikhathalekile ukuthi ubani akavelanga ku media njengoba abanye bebuza ukuthi oSigwebo babekhona. Thina sasikhona sababona ukuthi babekhona. So ngifisa ukuthi izwe nje lase South Africa ke likhohlwe labantu abaqhamuka sebeyophawula ku social media, sebeqhamuka sebeyo summarize abantu abangazange banikele. Ngikhuluma mina njengomuntu ke owanikela lapha, nabantu abangakaze bawufaka umnikelo kaSicebe. Abantu esingakazi sibabona abaqhamuka sebekhuluma ngezigameko, abafuna ukubonakala ngokuthi bayakwazi ukukhuluma ngoba bezo summarize izinto abangekho kuzona, behambe bezoyigaxa. Khuzani qhubeka nethimba lakho ngendlela enibambisene ngayo, nomfo kaMcineka, yonke lento eniyenzayo, as long as abaculi bekwazi ukuthi beyijabulele.
kufana nazo intatheli lento abalokhu beyenza intatheli bedweba ikhanda likaKhuzani nelikaMthandeni ukuthi bakuphi iqiniso ukuthi babehleli ndawonye futhi babe ngabaculi babe bonke bengabafwabo bezwana ngoba emculweni isemsebenzini la besebenza khona. Nina intatheli musana ukuhlale nafaka unyawo ngokubhala kweni izinto ngasonke isikhathi kufanele nisummarize izinto ezingekho abantu baze bakholelwe izona. I-wrong leyo nto leyo bafowethu. Uyabona laba fanele abayenzayo njengamanje inhle ukuba kuyangami mina bengingathi abeke babonakale uKhuzani noMthandeni bekhipha ingoma eyodwa ngoba iqiniso lithi uMaskandi ula ukhona kungenxa yalabo abafana bobabili abantu abaningi abafocuse kuMaskandi ngenxa yomdlalo wabo wobunsizwa ngoba into bebeyenza umdlalo wobunsizwa akuyona impe personal. So nina maxoki musana ukwenza lento ibe personal ngoba nixabanisa abantu ngale mlomeni emanzi ngalokubhala kwenodote nambeni babhala ku social media. Sengithi angiphawule nje njengendoda ejwayele ukuba khona egamekweni nejwayele ukuyifikela. Angiqhamukise ngizocomment entweni engingakaze ngibe kuyona. Ake nime kancane nina into enisiyabanda manje uyabona futhi leyanto Mfokanala wamathole angiqali ukusho lokho ngangeke ngakusho futhi ngomunye unyaka ukuthi ngampela amathole asikholelwe kuwona kade kusemncwabeni kaMaka Mthandeni ngoba ngangikhona futhi nalapho. Mfokanala awuqhubeke uyabona ngendlela obabambe ngayo abaculi nobambisene ngayo nabanye nje osomabhizinisi leyanto yokungayithwali ngicineka leyanto yokungayithwali foka sikhakhane mavava ndoda akukho la ungabonakali khona futhi ke manje njengoba ususihlalo abaningi bazi ukuthi mhlawumbe uzoyishintsha impilo yakho kanti cha selokhu abayinsizwa nje. Ingoma kaZwelonke uyabonakala khona emphakathini uyabonakala khona emkhehlweni yabantu uyabonakala khona ukuthi ususihlalo namhlanje akukushintshi lokho. Lento yobuholi mayisuki kuwe nje egazini ayikhisho umuntu bafowethu ngifuna nje ukuthi nginibonge lo liyabumbano eninalo nabaculi lo liyabumbana babelwenza laphayana njengoba namhlanje sinento okuthiwa yifolo likaMaskandi kukhona ingoma kaZwelonke bese kuba neminye imicimbi njalo la sibona khona njalo abaculi behlangana kuze kuzoba khona ngisho i-team yebhola. I-team yebhola isuke isho ukuthini? Isuke isho ukuthi abantu ababe nokubumbano babe nokuzwana babe nokuhlangana phansi naphezulu. Ayikho into ehlanganisa abantu njengebhola emhlabeni nanawo umculo.